You see, Dr. Mkhize, the best book that must teach you is what you see as mistakes from other people. Lokho kubona engazuthi kwenziwa abanye abantu kwamaphutha funda kodwa. Kade ngikhuluma nentokazi lezi indaba kaR Kelly. Kanti ake nimgooglishe lo R Kelly. Amacula waculayo manje adabukisa. Yabona? Kodwa ufuna ufunde emaphutheni awenza athi secebile. Wawenza. Musu ukuthi ya uyalunga kwashe kwacima. No. Funda emaphutheni omunye umuntu. Angifunde lapha ya. Ngingamhleki ukwenzekile akwenzile kodwa ngifunde kona. Futhi mangathola ithuba ngingameluleka nami hayi ngoba ngiyingcono. Yeah. Siyabonga. Asibambe lapho kwanamhlanje. Sisho ukuthi ke sesohlangana futhi ngelizayo isonto. Inombolo zezilula 033 3423945 bese kuba 087110055 bese kuba ke eyogcina 087110055 ingone umsamo ngempela sonto noma kanjani sizobe sibuka insizwa laphana ezobe ihamba nomkayo. Unkosikazi usevumile lensizwa ba negodlo izobe negodlo ezu4 amakhosikazi awu4 usekhona oyedwa usevumile ucha akabathatha abathathu. Uyahle mina ngisengathi le ngasho ngathi lensizwa akisicele nathi sinokhoza komaduma ngendlela efanele ngendlela right. Sicele nathi komachiliza nomaduma.